Nababukeli bethu baphawulile ngokukhothama kwendlovukazi yamangisi. Njengamanje ngoba nje sekuphethe inkosi uShalisi entsha ukuthi ikubheke ngelinyiso ukuthi ke nathi siyayicela phela ikhali ezathathwayo kuba bamkhulu ukuthi zibuye. Kuyadabukisa kona ukudlula Queen of England kodwa ke phela lokho angicabanga ukuthi kusho ukuthi asimise zonke izinto sivale yonke into esizenzayo engathi kudlula isilo sethu. Ngalala ngokuthula indlovukazi yamangisi. Noma singapholile emanxebeni siyiAfrika sakhala kodwa ke hayi sesimanje ilala ngenxeba bakithi ngoba indlovukazi ilele umkhawulo ongeuphelayo sengathi ngalalo ngoxolo. Mina umsakazi nginombono ohlukile ngayo indlovukazi lena. iSouth Africa ngicabanga ukuthi iAfrika yonkana nje inje iwona amabhuna asuka lephesheya azothatha konke ngokwethu. Umuthi yabuka umcwebe anabo lapha nomnotho waseAfrika lwana. Lemibono ngeyababukeli ngakho ke iSABC nalo luphiko lwayo lwezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqhobuke ngayo.